emgcagcweni kuthi iyashadelwa bese ngihamba ngiyokhuluma ngiyomqinisa umuntu ukuthi abe umyeni ofanelekileyo angilindele ukuzokhuluma esifweni awubumuzwa obuhlungu nanjenganalona ngoba uma kuthiwa uzokhuluma endaweni enjenganalena uvela ungazi ukuthi kufanele uthini kodwa ke ngoba sesihlangene ngizosho nje amagama amabili abemathathu le nsizwa esihlangene ngayo isibonelo sokuthi uma ngabe uNkulunkulu kunomlayezo awubeke phezu kwakho ekhanda lakho uyawukhushulwe abantu bakubeke phambili awuyikhuphuli wena awukhukhumali uSicebi kumbe inkosi yaMagcokama ibise sicongweni kodwa ikhushulwe yini nonke nilapha endlini nabantu abangaphandle abangekho iye yakhushulwa ngabantu ngenxa yomyalezo uNkulunkulu awubeke ekhanda lakhe bamthatha ke bambeka phezulu ngiyaye ngithi ke uma uyikhuphule wena ungazange ukhushulwe ngabantu abantu yibo abakubeka phansi akujwayelekile ukuthi umuntu abe mkhulu kangaka ezweni abe mkhulu kangaka emhlabeni kodwa ayibeke phansi ngalendlela ebeyibeka phansi ngayo noma ikuphi inkosi yaMagcokama ukuyifica inabalandeli bayo beshuthi ithombe engakhombisi ukubabuka ngenye indlela ewumngani nabo bonke bambalwa abantu ebebeke basondele enkosini yaMagcokama kube ukuthi abakwazi ukuthi bathole ngisho ithuba lokuthi bathole isithombe